Sanibonani nonke. Ngithanda ukubingelela ivakashi. Ngithanda ukubingelela ivakashi ikhulu kusukela ku-national, provincial kuza ku ngibonke ngibingelela amakhosi wonke ngibingelela imindeni yonke ethintekile umndeni wakaDlamini umndeni wakaNgubane nayo yonke imindeni ekhona ngaphakathi kwethu abazalwane wonke umuntu okhona abalandeli basicele sanibonani magcokama amahle igama lami nginguNokulunga wakwaLuvuno wakhona la eMsinga ngaphansi kwenkosi yaseMabomvini eNgulubeni. Ngizuthunywe lapha unkosikazi kaSicebi ukuba ubefisa uthe kimi ngifisa ukusukuma ngizikhulumele ngathi hhayi ngeke mbali namhlanje. Wathi hhayi-ke angibhale ngoba angibani useyaphuthuma nje ubhale esephuthuma ngimxolele. Sithandwa sami Baba kabahle madala wami bebebizana kanjalo langishonela baba kaSibahle uhambile ngempela angikuboni naba bonke ozakwenu balapha hayi impela awukho ngiyasaba nokuthi ngithi ulale kahle lapho ngingekho ngingakwazi nokuthi ukuliphi izwe wawungithembisile nje baba kaSibahle wathi ngeke kuphele okwethu mina ngisabambelelo lokuthi phakathi kwethu angeke kuphele kodwa namhlanje ungishiyile wangishiya nabantwana bethu Uthi angenze njani mnyeni wami? Ube wazi kahle angisenamama mina, angisenababa. Uwena obusuyithemba lami. Wangithatha wayongibekela isithabathaba sami le wasungishiya ngedwa. Ubusuyikho konke kimi, ngiphile kanjani ungekho? Sengizojabuliswa ubani kodwa ngiyabonga ungijabulisile ngokwanele yize isikhathi sibe sifishane. Wawuhlezi ukhuluma ngokufa ungitshela ukuthi uyazi ukuthi uyohamba kuqala ukunami. Kodwa namhlanje ngathi iphupho mnyeni wami. Mina ngiyazi ukuthi uhambe kuqala ngoba ungithembile mina. Ngiyazi ukungithemba. Namhlanje myeni wami ungikhombisile ukuthi ungowabantu ngempela. Ubuhlale usho uma sengivuka isikhwele lapha emgaqeni. Abalandeli bakho bethi awusicebo wethu. Uthi mbali ngingowakho ngiphinde futhi ngibe ngowabantu. Namhlanje ngikubonile lokho. Ungishiya kanjani singakafezi izithembiso zethu ezingaka? Bengihlale ngithi lezi ginci sezigcwalise indlu hleke uthi okungcono akuphume lefenisha yakho. Namhlanje ziyigugu lezi ginci kimi ngizozibeka lapha eceleni kombhedi wami. Ngiyabonga baba kaSibahle kungithanda izwe libuka. Yise wabantwana bami ungithanda ungithanda kwakho bengikungakungakazi. Mina usangithanda ngibonga ukungikhulisa ngimncane sikhulisana sibancane sobabili myeni wami ulale kahle Dlamini Ndlovu sibalikhulu noma gaga kaNsele siyabonga. Umntanami ubengeke salimala emlenze nje kuthiwe uzohlala wheelchair ube ongenayo. uNkulunkulu uvume kanjani yebo uvume kanjani uthe ubani ozothi uma eqhamuka aqale ahlele Uthe ubani uzothi uma ngimthethisa angakhombisi ndelelo athule nje ngokukhombisa inhlonipho ukuthi uyakuzwa lokho kushoyo alibe athi yebo anti asho ngomoya ophansi uthe ngizophinda ngisibone phi lesiya smile sokuqala nje uma engibona ngaphambi kokuba angibingelele. uNkulunkulu kanti iqiniso ngempela ukuthi udinga abalungile. Wase waqonda waqonda umunwe wakhomba e, e, eyami indodana imvu yenkosi uSicebi sami nogogo wakhe esaziphathela sazikhulisela sona afike uma wakhe athi anti naze nangiphathela kahle umntanami ukhuluphela akazweli ukuthi angikho eduze kwakhe ngiyabonga ukulunga kukaSicebi kusize kusisize ngani uma kusisize ubuhlungu obungaka kusize ngani yini kusho ukuthi yikho ukulunga kwakho Sicebi sami okube imbangela yokusheshe siphuce wena kangaka angazi yazi angazi angazi ukuthi le nkemenkeme yodumo lwengozi esiphundu engeqiwa intwala iyovaleka uma kunini nje kodwa nje ke ngithi sekwenzekile mfana wami usulapho lusulapho usukhona usuluhambe waluqeda olakho ibanga uNkulunkulu akabe nawe nangalesi sikhathi aphinde asithobe amanxeba semndeni athobe athobe umakoti nezingane zakho nezingane zakwenu sibakhulu nezihlobo nabangani isitha isitsha esihle asidleki ubungeke usifanele chwane lenyama enyaza ngoma ubungeke usifanele mdineka phumula ke sibakhulu phumula nomagaga kaNsele phumula jazi lezibizo elilenga emizaneni ebaleni kwa Mvemvane siyabonga uma ngibona kakhulu kumfowabo le ncwadi le ayifunda iphuma ku-anti bekucelwe ukuthi siyifunde thina sacela nathi ukuthi cha sofisa ukuthi kube ilunga lomndeni elifundayo ukuhlabela phambili mhlawumbe singakahlabeli phambili nohlelo ngicela ukuthi sibonge futhi abanye asebebonakele befika lapha phambi kwethu kodwa ke ngiqale ngalaba balezi imoto iFortuner ingale ngemuva inumber plate uDM u20 BJZN ayiphuthume emhlophe isivimbe indlela amaphoyisa acela ukuthi uphuthume mnikazi wayo eyesibili iFortuner futhi emhlophe yona u-MF 44 DL GP ngicela niphuthume nenze kanjalo asibonge kakhulu amathole funerals ngiyacabanga ukuthi mphakathi neNingizimu Afrika yonke nibuka lo mngcwabo ukuleli zinga elikulona kungenxa yamathole funerals siyabonga babunana siyabonga kakhulu eh ngiphinde ngi-acknowledge laba bantu osomabhizinisi abakhona ngiqale ngobaba wakhona lapha eMsinga oyilunga futhi lalapha KwaZulu Natal kwishamthetho umnumzane ke uSimanga Mabaso siyabonga baba siyakubona siyazi ukuthi masilapha eMsinga sisendaweni sibonge futhi nakumnumzane uNgubane uBhoni Mbovu siyakubona ufika sibonile nelunga eh umholi we-EFF umnumzane ke uMongezi Thwala siyakubingelela nawe baba siyabonga futhi kakhulu baningi ke abanye so lesiqhubeka sibaveza sibonga kakhulu kodwa akufanele sikuyeke ukubonga kakhulu ubaba uNala wemathole kusukela izolo liqalile leli viki cishe ukuthi nibonile nasey'nkundleni zokuxhumana.